Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For sending, thank you for your love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, the recent episode or latest episode. Kunento ehlezi isho Mangwabe. Okay, sibonile mayiqala le season njengoba isiphela manje. uMangwabe la kuma conferentials ubehleze esho ukuthi inkinga ikumnikazi wekhaya. Akatholile izaluleko ezifanele kubantu abaziyo hlambe abaphambili. Okunye engizokugcizelela ishow le but zikhona izinto nathi esizibonayo ilezi ke sikhuluma ngazo la. Ubaba Mseleku la uqondene noMangwabe. uMangwabe uyambuza ukuthi njengoba wathi uthatha mina as number 4 zabakhona izinto osuzishoyo nozithembisayo manje sekushintshile. So uMangwabe uyakhuluma okuvela kuMseleku kuba sengathi akafuni ukuthi akhulume ngoba unumber 4 uyena osekugcineni nalokho futhi ayekushilo sekushintshile. So uthi mangabe ke if sekushintshile lokho ababevumelene ngakho naye ke sayidini lakhe uyashintsha ukuthi uyaphuma siyakuzwa lokho. Lana ke ubaba Mseleku uthi akasiye unumber 1 futhi kube wayo number 1 lesithembu besingeke size sibe khona. Akusiyo impendulo le eqondile ephuma kubaba kwinto abayikhuluma manje uzofaka ezinye izinto. Angazi noma ile show noma imina ubaba Mseleku babuye bemenze angazi ngathini. Babuye bemenze ngathi izimo ezivezwa ile show ziyamhlula nokukhuluma kuyamhlula. Why ngisho nje abantu abaningi noma ubheka kuma comments izinto abayishoyo bayamgxeka. Ngaphandle ukuthi abantu bayamgxeka nginaka ukuthi ubaba Mseleku mayihlele etafuleni noma ekhuluma nomuntu ngamunye yonke into ayishoyo uyayijika. Uzoyisho manje ehleli noMayeni, ehleli noMacele, ehleli noMakhumalo noMangwabe. Njengaye leya number 5. Ngina ke kulama episode previous la wadlulile kusuka ku2018 njengoba sesiku season 5. Mawulandela lezo zindaba zika number 5 zishintshe kuyona yonke episode. Nento ayisho kuMacele manje masekhuluma noMakhumalo ayifani. Nento ayisho kuMangwabe manje ufike esho ukuthi uMangwabe ngimthembisa ukuthi kodwa futhi yena akakwazi ukuthi angitshele lokhu ngoba ufike emshadweni oyisithembu. Angazi noma ukhuluma lamagama ukuthi intombi ishelwa ngamanga angazi because izinto eziningi sengike ngize ngihleke mase ngilalela ubaba Mseleku esekhuluma kuma conferentials. Uphikisa zonke izinto ayishoyo. Ufike ethi noMangwabe sikhulume lokhu noMakhumalo sikhulume lokhu. Uma eseyedwa lenkulumo futhi siyashintsha. Why? Noma indlela le show ehamba ngakhona ukuze mhlambe nalokho sikunake ngoba uchazile ukuthi izethembiso zakhe noMangwabe zazihamba zithi manje useyajika uthi uMangwabe akakwazi ukukhuluma. Ngesikhathi emthatha akashonga ukuthi uyamncisha amandla okukhuluma. Ukube mhlambe ke bekuyisivumelwane naloso ukuthi njengoba usekugcineni ufike kukhona abawu3 noma kade ulwa nawe ubusungene. Masungenile ke usuzothula okuyinto impossible engeke iziyenzeke. Angikuvimbi ke njalo noma angikubeke eceleni ukuthi uMangwabe akakhulumi kahle maye noMseleku. Kodwa mawusumnaka le phathi leseseceleni uMangwabe ngizothi nje uyena nkosikazi ukwazi ukukhuluma izinto njengoba zinjalo. Ngoba ngala uMacele uyishaya emuva ishaya phambili. uMakhumalo unencindezi yokuthi akabe umuntu omuhle mhlambe ngizosho noma ngayithanda ukuyibala lento mhlambe ngokwesima kusona uyasaba ukuthi naye aqonde nje ukuthi hayibo la uyaphambuka nala uyaphambuka lokhu kuyikho. uMayeni uma ngegama elilodwa lokuthi nje mina angizwani noDoti into engiyishilo ngiyishilo akanabi akachaza. uMacele
ukwi-picture eyodwa noMseleku mabe bobabili. Uma esenamanye amakhosikazi usala naye adideka ukuthi ukuphi. Mase kunomsindo akazazi umacela ukuthi umiphi. uMangwabe uyakwazi ukusho ukuthi uMseleku uyabaxabanisa ngoba uthatha indaba ayise kwelinye iside, indaba yakwenye bexabana. Nento ayishilo uyayijika. Nes'thembu ubona ngathi akasi-understand, udinga usizo kubantu asebekhulile nabantu abangaphambili abazomtshela ukuthi uma umndeni ubona ngathi kuyonakala wenza lokhu nalokhu. Ngiyigcizelele-ke lokhu. Le ishow impilo kababa uMseleku namakhosikazi akhe amahle ney'ngane zakhe ezinhle iyaqhubeka thina singasaboni. But le engiyiletha kunina esikubone kwi-show and kungijabulisayo-ke yilaba bathi asikhulume ngesiZulu because ulimi lethu siyaliqhubeza. Ngoba ngiqala le channel ngangiqala ngokuthi ngifuna ukufundisa abantu isiZulu. So kuyi-win kimi ukuthi ngikhuluma ngesithembu futhi ngizokhuluma ngesiZulu. Zikhona-ke izinto futhi nani ezinye enizozisho zesintu noma indlela eniphila ngayo kulezo y'ndawo ezikhona, ngifunde kulokho. Ngaphezu kokunye angideleli oMakhumalo noMacele kanye naye ubaba uMseleku. Sikhuluma nge-TV show esiyibukayo sonke nesiyithandayo, noma abanye abayithandi. Yazini enye into ehlekisayo, abantu ababuka Uthando Nes'thembu kahle kahle abaningi abasithanda isithembu, ukuthi nje manje sebekwazi ukubona isithembu eduzane, bebona ukuthi oh kanti abantu abakusithembu baphila kanje, kube yilokho. Angikholwa ukuthi bonke labo sisi abakhulumayo ingoba banomcabango ukuthi ngelinye ilanga bayongena kwisithembu or uzothola indoda esivele ishadile masethi akunankinga. Sibuka into esingayijwayele noma sazi phela okunye ukuthi akukho real, noma sazi ukuthi as much as siwa i-reality TV show kodwa ezinye zezinto siyasho ukuthi hayi bo ngeke, no, akukwazi. Kodwa-ke asikho-ke lapho. Please do subscribe if you haven't subscribed. Ngizoloba ngibuyela kwizinto ezincane nezincane lezi engithi sizokhomenta kuzona or kufanele sikhulume ngazo, because mina angikwazi ukuthi ngifake i-show esidlale ku-TV mase ngiba nenkinga ngale channel ngibe nginenhloso yokuthi ikhule. Angizukwenza lokho. Ngikhulumela kulo ozothi why ungafaki i-full episode, why ungafaki i-episode ulobu ukhuluma. Ngikhuluma because ngiyakwazi ukukhuluma, ngiyakwazi ukubeka u2 cent wami no5 cent, that is allowed. Kodwa manje ukuthatha umsebenzi a full done project ngiyibuyise lana sengiyenza kube ngeyami, ku-wrong. Even ubhali exam paper awusubmit umsebenzi ongawona wakho, ukuze kumaye kwiphepha lakho libuye nama-marks akuwawakho, ubhala lento ekuyeyakho. If uthathe some way information uyareferensa ukuze bezo-check ukuthi lo obhale ngaye uyishilo ngempela yini lento i-correct, kuphelele lapho. So ngifuna si-understande naleyo part ngoba ngithole some comments kuthiwa faka i-full episode ungakhulumi. Ukukhuluma kubuya kimi, imicabango ehlukahlukene yabanye abantu nama-comments amanye nezinto-ke nami ngiyibona ngiyihlabe-ke. But i-episode yona ithi Uthando Nes'thembu uyithola kule channel okwenziwa i-agreement khona nobaba uMseleku nefamily yakhe. Okunye nibe namaholide amnandi, nisiphathe kahle. Odrayivayo athandaze, ungaphuzi, ungene emotweni siyacela. Nakwi-flu le khona steam, uzinakekele because impilo ibalulekile. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.